Empilweni lapho kukhona khona ubuhle nobubi bukhona. Into elimaza abantu abaningi ukuthi ama-expectation wabo abasebuhleni kuphela. Khumbula, impilo ibhalanswa vele ukuthi kube khona okuhle nokubi. Lapho kukhona khona ilight kube khona nobumnyama. Okuhle angeke uze ukubone ukuthi kuhle uma okubi kungekho. Into elimaza abantu abaningi uma basebudlelanweni noma basothandweni noma basebunganeni basuke bese ba-expecta okuhle kuphela, bakhohlwa ukuthi okubi nakho kuzokwenzeka ukuthi ngelinye ilanga kwenzeke. Asilindele yonke into empilweni esiyitholayo noma esihlangabezana kanye nayo, singalindeli okuhle kodwa, ngoba kuyenzeka nokubi kube khona. Kuyingxenye yempilo yabantu, asikumukele yonke into inobuhle nobubi bayo.